usuke ekhaya uzosebenza ufika la udlala uzodwa usuke ekhaya uzosebenza ufika la udlala amabhiza nidla amabhiya kusekuseni masikhuza uthi uyajabula uyithatha serious le nto yokufundisa uMakhuzi wayeSingisi Yeah, and Dlamini, thank you ngalama sento ongipha wona ayangisiza kakhulu ekutholeni idatha. Phela kulomsebenzi wamanje umuntu uvela avuswe ngo8 ebusuku kuthiwa kenza ama spreadsheets. Hawu udinga idatha uze spreadsheet awuspread ngani ngezandla. Hey Dlamini, o spreadsheets izinto zako computer. Hey Dlamini. Awu ngiyazi mayo bengenza ijoke lana. Ubani lo Maxwell? Uyaza ngumshiye ngapha esitolo elindungweni. Oh, I get the joke now. And it was high level English joke. Yabo Dlamini mengasujoyina isikole sami. Ngiyakutshena nazi, ungashaya ujuna usuyingozi. Hawo. Ngake ayizama lento ye night school. Ngacishe ngabulala uthisha. Hawu, ngobani manje? Safika ekuseni. Bongibuza ukuthi homework akuyenzile ngani. Ungibuza nani homework akuyenzile ngani? Ha? Yini yenza ungibuze uzambusa ngami komacala? Yona uzamkuyenza la? Dlamini wo, akumina ukubuzile. Hayi sebangazi. Suke ngavukelwa umoya ngayibona sengiseklasini. Sorry man. You have a lot of problems, man. Umayo. Sonke lezo ngisuspect kumina bhuti. Cha Dlamini. Cha. Yazini, asamba, mekusela uzosifica ekhaya. Kwenze njani Dlamsi? Ngizwa ngishiwa igazi. Konke ngisindayo la emahlobo. Asa. Hey madoda, kunini nginilindile? Hawu, thina besikulinde ngapha wena wahamba ngezakho ke indlela. Ziningi indlela zokubulala igadi. Awangeke ngihlambe ngendlela eyodwa njalo engathi ngiyinkomo. Oh. Inkongo mina. Awu Dlamini, ngiyadlala, hawu, wo. I-drink yani lo iphethe futhi manje ngoba ngaze ngiphathise drink mina. Oh hayi Dlamini, khulileka. I-drink le ngiyithenga imali yami. Phela umuntu uyahola kusasa. So imali entsha fanele ifike le ndala ingekho. Ubulima la. Lobo bulima lobo ibona obokwenza uhlala ungenamali njalo. Nawe khona lento eshwelo? No, hayi, Uyazini hlalani la phansi senze ibudget yenyanga ukuthi imali nizoyispenda kanjani ngoba imakhanda ngathaxa. Bazi Dlamini uMakhuzi ungilindile. Wemadoda. Lento nifuna ukuyenza manje noma nifuna nginibhonye eqala bese siyayenza? Hayi no, asingayenza manje singakabhonyeki. Give iphepha nezo Maxwell. Nepeni. Okay, manje nizoqala nibhale imali ezongena. Nisuke lapho nikhiphe kuleyo mali leyo, imali yokugibela. Oh, ne drink ne cake for ukucelebrate. Ukucelebrate makekho kunungani Maxwell. Maxwell awumane ngamakhekhe manje. Emva kwemali yokugibela so minus imali yokuya gross. Bazi Dlamini siyadinga ukubeka i-enjoyment fund eceleni. Uenjoyani mahe ngobe phepha. Uenjoyani. Linda mahe uyo enjoya ngenyanga ezilandelayo okwamanje sa focus ezintweni ezibalekile. Hurry up. Nebala bafana bami. Le mali enizoyihola manje. Iyona ezosivezela ukuthi nizoba abantu abanjani impilo yenu iqhubeka. Okay, manje susani imali yedatha. Okay. Susani imali kagesi. Ibukeni ke imali enisele nayo, yayibona? Iyona imali enisele nayo ke leyo.
Okay, Makhuzwayo. Yini ukudla ngesingisi? Fork and knife. No, Makhuzwayo. Kuthiwa eat. But abelungu badla fork and knife. So angikho ke wrong kakhulu. Inkinga yakho yakugoloza. Akafundiseke umuntu njengawe. Mam. Fundisa. Yazi Dlamini mina ngiyakwazi ukugobisa ikhanda ngifake la phansi kwamathanga ngibone ngali. Why Maxwell ungitshela lento ngitshela? Angazi. Ngibona sesithule kakhulu. Manje wabona ukuhle usungixoxela lento engixoxelayo. Maxwell uzubona ukuthi uyakwazi ukwenza lento. Wawenzani? Hawu, Dlamini ngithi angiqala iconversation nje. Conversation amanyala. Hey Maxwell amanye amathalent right manje engaziwa umuntu aziwa wena kuphela mnikazi wawo. Okay. Yini ukudla esikudlayo ngesingisi? Hawu. Eating noma eats. No, Makhuzwayo. Kuthiwa ifood. Yazini. Uthi ngikushayeke manje ngoba usungenzisilile. Hayibo. Makhuzwayo. Yazini. Thatha ndi break kancane. Hayo. Awukwazi ukumixa amabizo kanye nezenzo. Ngifundise one by one. Next better man. Sengikathela ukushaya uDlamini. Kanti uyogcina lawo Maxwell ungishaya. No way. Angidlali Maxwell. Uyogcina lawo ungishaya. Yebo. Oh, ingenile. Oh. Cela ngihotspot number mfethu ngibheke ukuthi ayingenanga yini. Phela umuntu unamabhadi. Ngeke usho ukuthi umuntu wedlozi. Uthasa khona nje kodwa. Mina ikhanda lokunuka mina. Shamna naye manje. Yes! Ingenile. As I'm saying all my dog. Oh, Hanana! Kwenza njani baba? Oh, hayi baholile abafana. Lalela mama. Hunger now, food. Manje. Hey baba ume nje kancane ngesingisi. Se breaking mina. Zisekude awuzisekude uphele insizwa izinto impilo eziqonda ngqo izinto ehlafuna umdolofiya zikwifameva zisekude awuzisekude Baba bangani bakho namhlanje? Ubasanda kholo onkabi. I'm sure bancebeleke mamohle. Bahole ngolosihlanu. Endizola sikaze sibabone. Namhlanje isonto kodwa futhi still lutho. Yini mama uzama ukuthini? Uzama ukuthi banede bahola base bangikhatha off? Cha baba. Uma he befanele ngabe ungifundisile izolo. Kwa namhlanje befanele ngabe ungifundisile kodwa lutho. Hayi. Bayeke mama. Basancebeleka. Uma he uyaqala uhola imali engaphezulu kwa 10,000. Maxwell uyaqala uhola imali engaphezulu kwa 5,000. So kwamanje babhizi bayeke bancebeleke mama. Hayi. Shuthi baya enjoy ke bo laba khona. Ngoba phela buka no Maxwell akaze afake lutho ku status sakhe. Uyabona baba, mengabe uMaheo benoMaxwell bafika la, angeke ngize ngisabaphakele. Ngiyazi bazofika la sebelengisa imlomo, sebengasenamali siphelile imali yabomholo. Mana mama. Uzongilungisela into zoke emsebenzini? Yebo baba ngilungisele. Okay. Letha la incwadi zakho ngifundisa okuncane engikwaziyo nami kwesingisi.
Hayi baba, ngeke. Ngeke waxamba bafundisana ukugeza. Hawu, soxam sobabili. Hayi wemama, mina lawo sifani. Mhlambe ke wena uxam, mina ngiyingwe. Awu, ngempela. Hayi kuqinisiwe mekuthiwa iqeqa lizizwa ukunuka. Ah, okay. Ongibhalela igama elithi kitchen la sibone. Wena baba usile. Ngibhalisa igama owaziya kahle mhlophe uthi uyalazi. Okay. Okay. Bala igama elithi ke bedroom. Bedroom. Akushiwo ukuthi ubedroom, ubedroom. Okay, bala wona ke ubedroom lo. Wena baba ubukisa ngami ngoba nakukazi kahle ukuthi ngagcina nge-first year. Mama! Mama nami ngagcina ka second year. Akushiwo ukuthi u-second year, u-second year. Aweshe Dlamini. My benches. Hey man. Ubagcine nini oMahewu noMaxwell? Ubagcine Friday bethi baye mall. Oh, hey, we're back. Awazi babona uMaxwell noMahewu. Hayi, ngaze ngibabone namhlanje. Hey. Yasele obanye amalala ngolesihlanu bemall bethi bayothenga idolo. Bemoli uMaxwell ethi uyokwenzani kuleyo mall ngoba phela ikhadi lakhe lasebhenki la kumina. Aw, we're back. uMaxwell kade avule elinye ikhadi. Kwafanele ubambe i-ID uma ufuna ngavula ikhadi. Yansha. Yabona ke manje ngizomshaya. Yabona uMaxwell ngiyamshaya ke manje. Narush. One question, one answer. No stories, please. Maxwell, present or absent? Yeah, no, he has not clocked in today. What is happening? Hey, Narushi, no stories, Nkosi yami. Maxwell, present or absent? Well, currently, I can say he is absent, but Dlamini. Umbona ithuru. Thuru mina yedwa? Uthuru mina yedwa Dlamini. Yazi uDlamini imali uyibeka kwena. Angifuna kulimaza umuntu. Neza imali ihamba simple. Umbone. Ngibone ngale ke sathi ephethe plastic bagcosa Dlamini. Benches. Wenza sure ukuthi uMakhuzwayo akayizwa lento yokuthi uthula umusendaweni. Ngisale la ngenze sure ukuthi akayizwa Dlamini noma ngihambe nawe ukuze ngamtshela. Mhlawumbe ngihambe nawe because ngizophunywa ngimtshele Dlamini. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi first deposit match. And nakho
sebenzisa i-promo code MDM50 khona bekuzokupha i-50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga uyazi ukuthi u-EasyBet umudliwe bakubuyisela i-15% yemali obubheje ngayo. Ngakho-ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka-EasyBet wonke uFriday ufana ne-25. Akutshela uyabona uma usebenzisa u-EasyBet angeke amajita amethi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokuwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa le nto yokugembula kuyona ey'ngane ezineminyaka engaphansi kwa-18. Okay, usasesitolo uzodlula la Dlamini. Okay, ngiyabonga. Usungagoduka manje ekhaya. Hayi bo Dlamini, ungihamba kanjani? Dlamini, ngivumele ngenze lento nawe. Mangabuyela endlini, uzokwenza yonke umsebenzi wasendlini. Kanti Dlamini ufuna ukwenza umsebenzi yobudoda wena. Hey, mapetshisi abukho ubudoda engizobenza lana. Mufuna into nobudoda hamba uyofuna isiza wakho umjondolo. Dlamini, ngiyacelela mfowethu. Ngiyacelela ke. Wanyakaza ngendlela engayiqondi angapha khona agcwala istrata. Mapetshisi, ngibheka isibhamu. Fusek, uza ngala. Madoda, wenze njani la? Baba uMahewu madoda. Umahewu bani? Angithi uyabona indaba engifuna ukuzodwa. Wena uyasiza kodwa. Simbamba simfaka lapha. Sengizokubuza ukugcina ke manje. Baphi uMahewu noMaxwell? Bantu benkosi. Angibazi. Dlamini, usubiza ngabantu benkosi. Abantu benkosi abantu bakababa. Ngokolimi legebengu abantu bakababa zidididi. Ivele iqhambe lento Dlamini. Ey. Awukahle mapentshisi. So wena uthi kumina kuqondene ukuthi uMahewu noMaxwell baduka bese kubonakala wena la endaweni. So, ngingafika ngenze lento ocabanga ukuthi ngiyenzile. Ngiphinde futhi ngize ngakubo. Kanti ngisilima yini mina? Well, nakho usengapha ekubeni wadubula umfazi kaDlamini. So uyisilima vele. Kanti mapentshisi ngengakhi ke? Awukame. So uthi kumina wena awukazi babona uMahewu noMaxwell. Akaze ngithi akaze ngibabona. Ngolosihlanu ngababona imidwe ngiyoyithengela uphaya. uMaxwell bayiphethe ikheke. uMahewu ephethe ama-snacks. Futhi bafethu niphethe ifoni yami. Angitholanga lutho. Nope. Hayi ukuthi asitholanga lutho. Sithole isithombe sezinqe ezimnyama sucu. Wendoda. Ekabani ezinqe ezimnyama esefonini yakho? Hey, boy boyfriend kaZodwa. Awume man. Asap. Singayenzi lutho. Soshaya nje. Bafethu ungangishika nje bafethu. Bafethu ungangishika nje. Yazi deep down ngiyazi ukuthi lo mliso uthula uma kahlangene nalento yokulahleka koMaxwell noMahewu. Kodwa kunephathi kumina engakamxoleli for lento ayenza kumakhosi ayo. Kunephathi kumina ethi angimiyeka lale lapha ya.
Uyazini? Hambe umqaqi. Ngisaye police station ngoreporta lento yokulahleka kwamahewu noMaxwell. Yini wenze njani? Isibhamu sakhe Dlamini. Mala ama-pages. Ufuna ukuqaqa umuntu okade umshaya. Bese umnika isibhamu. Ya. Oh hayi. Hayi. Mama. Yebo baba. Ngisaye police station. Ngiyoreporta lento yokulahleka kwamahewu noMaxwell. Oh. Asethembe bazotholakala baba yo. Hayi, asethembe. Yazi sithe sehla nje eThekwini kwami iPholo sakhishelwe ibhamu kwathiwa singene ebhuthini ithema ibhaki imoto kwavuleka ibhothi ngathi ngiyaphuma bangisakaza ngeplango ngaquleka sengiyavuka ngavuka sesiphoshelwe ehlalweni Maxwell uvuka nje kade ngifile induku mina kuthiwa ngitransfer imali from ekhadini lami to elabo. Hayi bo. So bayithatha yonke imali yena. Ngenkathi besivalele ebhuthini imali yethu yonke siyitransfer kwi-account yaDlamini. Ikhona imali baba. Asibonge ukuthi khona imali. Kodwa ke imali ayisho lutho. Sibonga nje ukuthi umphefumulo usahlangene nenyama. Yiloko nje sikubonga. Hey, ngifunda isifundo. Yabona lento yokuhamba uphapha otshena abantu ukuthi unemali. Idonselana izilwane. Lapho mina kade phapha kakhulu. Hayi madada. Ukuyiblame njengamanje angeke kusasiza umuntu. Okuhle nje ukuthi sifundile kulento esidlule kuyona. Kodwa kulona phutha la muntu leli. Kodwa lobugebengu. Mhlambe lalana la ekhaya namhlanje khona sizovuka kusasa esihambe siye police station soyireporta lento. Khona noma senifika nibike emsebenzini nizokhuluma into ezwakalayo. Ulala kanjani ebusuku? Hey, ulala kanjani
ube wazi kunomndeni ongalele olilayo ngenxa yezenzo zakho zobumnyama. Usungaze umbulalele into yakhe ayifukuzele kanzima engalali. Hey ubolile wemuntu, hey ubolile wemuntu, kodwa ulala kanjani?